abaningi ipost yomculo kaMaskandi uZanefa ngithi ngemva kokuphosta inkulumo ekade ifake ku-Facebook engaqondakali. Nginibingelele ngane zakwethu, ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili Radio Inketho. Uma ngokuqala kuleli khasi uzophinde ngicela nje show uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like no-share. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, umculo kaMaskandi uZanefa ngithi ufake ipost edidi abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana la kade ebhale khona umbhalo uthi-ke lala uphumule, wasefaka leli gama, wasethi kanyoka ube nesicefe, mase usidicelela phansi, sigonogono osenja lapha. Ubhale kanjalo wey'ngane zakwethu. Abantu abaningi ngibone badideka impela mayelana nale post ukuthi-ke abaqonde ukuthi-ke iqonde phi le post lena. Kuma-comment nje ngane zakwethu akade lokhu angenile, abantu impela bebekhombisa ngokusobala ukuthi cha ngempela akaziwa ukuthi uZanefa uchaza ukuthini ngale post lena-ke. Le post wey'ngane zakwethu uyifakile, waphinde futhi wayidiletha-ke lapha. Kodwa nje akuphelanga isikhathi esingakanani ibisi-trend ey'nkundleni zokuxhumana. Wey'ngane zakwethu njalo udaba oluthinta lapha nomculo kaMaskandi uZanefa umfoka ngithi.